That is a small pudding. Senibingelele bakubukeli bethu bakaDukuza TV. Ngithemba ukuthi wonke ubukeli uyaphila kuusuku la ngeSabatha ekseni. Ngicela nje ngokuqala ukuxolisa ababukeli bethu ukuthi ke ningadinwa kunabajabulayo ngala abadlala umaskandi sizozwa nje ibackground kodwa ke ngoba umculo esiujwayele akunankinga. Bafowethu osukwini lanamhlanje nginiphathele ibaba ohamba nezinsizwa ahambisana nazo ngizodlulisela nje kuyena ayithula ukuthi ubaba ubani kodwa nje engakusho kunina ababukeli bethu ukuthi ke udaba lika baba nathi luyihistory ende ngoba siyaqala ukubonana kodwa kade sazana naye since siqale amacast noma umsebenzi lo siwenzayo sihambisanile naye kakhulu esisiza nje ezintweni eziningi kakhulu mhlawumbe sazohamba sihambe siyibeke ukuthi ikuphi la esazana khona naye sibonga nje kakhulu sazodlulisela kuyena ke ubaba ayichaza ukuthi ubani ophumaphi osebenza kanjani obani ahamba nabo ngicela babukeli bethu ke ningakhohlwa ukuthi njoba sikhona nje ukuze umsebenzi wethu uqhubeke sikwazi ukuthi siphinde sihambe siphume nangaphandle kwecountry esikuyona kulele kunina konke babukeli bethu ukuthi ni subscribe ni like ni comment ngoba ama comment wenu iwona asenza sikhule siye phambili sibone nezidingo enidingayo nezimpendulo enifunayo nala esithema sithi siyashaya khona sashibilika noma kwakhona esikulibalayo niyake nisikhumbuze so ama comment enu babukeli bethu abaluleke kakhulu. Siyabonga ngiyabingelela kubabukeli bakaDukuza TV isibongo uNgcobo ngiqhamukela indelani kwaNdlanzi eNtozuma ilapho engiqhamuka khona ke sothi uzolekelela la ngihamba noMfowagumede noMfokamkhize esithe asithi sivele sizosiza la sizokwazi ukusiza khona siyabonga. Seyichazile ke ubafo uqhamuka eThekwini akukude kakhulu ngoba usuke nje khona ngo8 njobe sela eshayela belu ngawo upetrol wakhe okukhombisa ukuthi lento ayenzayo isuka ngaphakathi enhlizweni inothando ngoba ngeke ngasho ukuthi ke asiqali ukwazana naye manje kodwa ukubonana ngokwamehlo siyaqala bekukuninga bekwenza esithumelela usizo lwemithi yokulapha kwabanye abasuke bedinga usizo sihambile nje indlela ende kakhulu mfowethu ngithi uNkulunkulu akubusise kulokho kwenzayo sicela uqhubeke njalo okwenze nakwabanye ngoba siyaqala ukubonana thina bese sizothola nje insizwa enkulu enomkhaba kodwa umsebenzi wakho omkhulu udlula ubukhulu lokho esikubonayo kuwena mfowethu uNkulunkulu agcine njalo nomusa nokuyithoba nokuthanda nje umphakathi ngoba lokho uNkulunkulu akunikeze khona akusikho kwakho kodwa unikeze wena ngokuthi akuthembe ukuqhubekisela abantu usiza abantu. Siyabonga nje kakhulu mfowethu ukuthi ube isibonelo nakwabanye abalaphi bendabuko abakhona ngoba njengoba uNkulunkulu ebanikezile umsebenzi so kuwumsebenzi ukuthi anikele ebantwini lokho kwenzayo mfowethu uNkulunkulu akusize uqhubeke njalo ukhule akwandisele neminyaka yokuphila emhlabeni. Siyabonga nje kakhulu sisazongena ngaphakathi sibone usisi wethu uMadube. Ngiyabonga nje kakhulu babukeli bethu. Babukeli bethu sesingaphakathi ke nezihambeli zethu ngoba beke baxhumane naye usisi kodwa beqala nje ukwazana sisi nanga ubaba lo ebesicabanga ukuthi mhlambe insizwe nomkhaba okade uyicabanga nje ukuthi nomkhaba ke ngicela nje uyibingelele kuyona ubingelele nje mfowethu. Ngiyabonga ubamukele ekhaya. Yes. Sanibona babukeli beKD TV ngiyanibingelela uNokuthula wakaDube lona endaweni yasoStenga e14 ngibingelele nobaba abathe bazosiza namhlanje ukuthi ngikwazi ukuhamba sengihlalile iminyaka ngakwazi ukuhamba emithathu kepha namhlanje uNkulunkulu ukuphendulile ukukhala kwami ngiyabonga. Kakhulu siyabonga nje kakhulu sisiMadube ngidlulisene naku ubaba umfowethu ngiyabonga nje mfowethu ufike nje amazobonga kusisi. Ngiphinde ngibingelele usisi wami ngimfica la ngiyabingelela nje kakhulu sithemba uNkulunkulu kena yonke into esiyenzayo sithemba uNkulunkulu nedlozi
ukuthi lokho esikufisayo ukuthi makwenzeke namhlanje kuzogcina kwenzekile futhi kuzokwenzeka. Mina ngiyamthemba uNkulunkulu kakhulu, kuzawukwenzeka khona namhlanje. uNkulunkulu akaphenduli ngelinye ilanga, uphendula manje. Nedlozi kuyenzeka uhlala isikhathi eside usenkingeni kanti uNkulunkulu kubekela usuku lakho lolodwa. Asithembeni ukuthi namhlanje usuku uNkulunkulu la athi khona uzokusukumisa khona na ufane nabanye abantu. Siyabonga. Siyabonga nje kakhulu mfowethu, uNkulunkulu akubusise. Siyabonga nje, ayikho into emnandi njengokuthi umuntu makakhuluma akhulume ezizwe ukuthi unobuNkulunkulu babukeli bethu, ngoba siyamuzwa umfowethu mayekhuluma konke uyinto ayethembayo nayaziyo, ngoba konke akukho ongakwenza kuphumelele ngaphandle kwaNkulunkulu nezinyanya okuyibona abantu esazi ukuthi basondelene kakhulu noNkulunkulu basigcinile. Sicela ukuthi ke uNkulunkulu umdali la khona, ngoba unathi nabadala abangasekho banathi bona baseduze noNkulunkulu belule isandla sakhe ukuthi konke umfowethu umsebenzi azokwenza kube uNkulunkulu ohamba phambili, ngoba akusikhona ukwazi kwakhe noma ukuhlakanipha kwakhe kodwa kuuthando nokwazi kwaNkulunkulu. Mfowethu ngina siyakufisela siWadukuza TV ukuthi wonke umsebenzi ozokwenza uhambe kahle nokuyimpumelelo, ngoba ukwenze ngothando. uNkulunkulu ukuthumelile wezwa wabuya weza la ekhaya. Sizoba naye umfowethu until aqede umsebenzi. Sibonge nje kakhulu babukeli bethu. Babukeli bethu, yonke izoba isifutho ke le indlela yokuqhuma esetshenziswayo. Awuthi mawuyibheka uyabona ukuthi indlela enhle le right nephuthumayo kakhulu, ngoba sonke istimu sivaleleka kuyo lento, ngoba isa plastic or raining coat yalamatende lawa window duty esezingeni lesimanje manje. Sibonge nje kakhulu, engicabanga ukuthi baningi nabazosizakala kuyo le nhlobo le yeplan noma yamaqhinga asetshenziswa uyena umfowethu. Sibonge nje kakhulu ukuthi this is very brilliant, ngoba uyibona ngisho ingakapheli ukuthi no iyaphi la ikhona. Ngathi ungagqilaza kwanawe isimo senteleziyo iyawo zakho athi moyengcele ikhona lento evuka kabi phezulu kwempilo yakho athi ukuyena, ngoba ake sithandaze kakhulu thina phezulu kwempilo yakho, ngoba kahle kahle khona lento umadida phezulu kwempilo yakho. Noma wamsuku uqala manje uhlishwa isimo sento ngathi amahlaba noma isimo sento elizibhobo phezulu kwempilo yakho athi moyengcele uvuka isimo sento umusindo njalo kufuneka ekhaya ungathi ungenza isimo sento eyinhlambulungu, ngoba khona umsindo omubi ovuka kabi phezulu ekhaya liqoqe isimo somsindo owumbango njalo athi moyengcele njalo. Kahle kahle lento ayisuke eqaleni athi moyengcele isuke emuva lento, ngoba kahle kahle nabantu bakini khona abantu bakini abadlula kodwa bengasazwani uqobo athi moyengcele. Ake sithandaze kakhulu phezulu kwempilo yakho, ngoba kwanani namanje lokho nithi ngikhona nithi ngiyaphila nomndeni kodwa ngizwani njengesipho sabantu ngathi njalo omunye ngafikalina omunye ebhekelina athi moyengcele. Kuyimanje mami manje siyakuthandaza thina ngishewa isimo sento eluvalo njengesipho somuntu yathi khona into engizobizwa noma khona into engizakuyibona athi moyengcele thina njalo. Wena mama wabhekelwa isimo sento elomuthi njalo ohamba nezilwane athi moyengcele isilwane ekufanele sishaye wena mase uyadlula ezweni lasemhlabeni njengesimo somuntu yathi njalo. Uthi wayikhona manje uthe uyaphuma ekuseni washayeka phansi wasekhetheza amagwini waseyadlula ezweni lasemhlabeni. Ilolo ngeke
Hayibo. Naku abantu kakhulukhulu. Hayibo bafowethu. Awujike. Hayibo. Awubuye wesisi. Hayibo ngibuke phela Madube. Awusibuke wesisi. Hayibo Madube. Hayibo. Uyayikholwa nje lento Awuthi oyibonayo. ngigubula ibuka ngiboni kahle. Nake ngivala umlomo. Uma ukholela kwiKwaDukuza TV nje zonke izinto zenza. iKwaDukuza TV izokwenza kwenzeke njengoba sasishilo hlezi sibatshela. Sithi okungenzeki kubuntu kodwa kuthina kuyenzeka. Ngoba sihamba nengadlangadla, sihamba noSibakade, sihamba nehawu madoda. Mama nekakharama. So be cute. Hey. You can witness it now, eh? You can witness it now. That's something. You will tell exactly what you saw, not what you heard. That's a miracle. This is what God did. To happen. This is what God did. He sent by God. That's an angel which sends by God. God's assistant. Bafowethu bethu sibuyile futhi seka bakaDukuza TV njengoba nibona nje ubuso bugcwele injabulo buyachachamba ubuso njengoba buchachamba nje ubuso dlula sithando sami dlula hawu useyihambela nje mangase kuthiwa indawo iqondile ngabe uyahamba nje kahle babukeli bethu njengoba nibonela nje hayi uyusisi lo obehamba ngamadolo esambone ehamba lapha ya usizo uNkulunkulu omsizile akekho omunye ngaphandle kaNkulunkulu ethumela naye inceke yakhe mfowethu ngiyaqala ukubona ingelosi ngamehlo kodwa namhlanje ngiyibonile uNkulunkulu ukuthumile uNkulunkulu uyivezile ubukhulu bakhe siyabonga kakhulu siyabonga mfowethu angaze wangasilula yini isandla mfowethu ngiyabonga nje kakhulu yabona njengoba ngibambele isandla sengelosi othunywe uNkulunkulu I'm 100% sure babukeli bethu ukuthi namhlanje I am blessed I am truly blessed. Fanele ngidlule ngidlala ilotho ngikubamba nje isandla salensizwa. Mfowethu ngiyabonga serious honestly I must play lotto today auntie. I promise you and I will
will play lotto because of I don't believe what I saw. Kodwa ngoba ngiyakholelwa uNkulunkulu, bafowethu babukeli bethu bakwaDukuza TV. Angazi ngizothini. Kodwa ke angazi ngizoqala ngokunikeze bani ngoba angisazi nami ngididekile. Nginikeze nangu sisi aqala bonke sigcine nakungayincenga kaNkulunkulu. Sisi nje ngicela ukunikeza nje kuwena uyikhulumele nje kubabukeli. Ngiyabonga nje kakhulu. 3 years ungahamba. Chaza nje ukuthi usuhlala isikhathi singakanani bayakhumbula impela washo kodwa ngawuphinde ubakhumbuze. Ngibingelela ababukeli baka DStv kuseyena uMadube waseSteng 14. Ngithokoze kakhulu namhlanje. Sengikwazi ukubeka unyawo phansi into ekade ingenzeki for 3 years. Bengakwazi ngiyabonga kepha uNkulunkulu ongithumelele ubaba uNgcobo kanye nezinceke zakhe ukuthi imphelezele. Ngiyabonga kakhulu. Akakholwa ukuthi umi ngenyawo ababukeli bethu angimangali mayehluleka ngisho na ukukhuluma ngoba kumengamele injabulo ingaphezulu bengizocela nje ukuthi usisi ngoba siyabona ukuthi kungaphezulu kungaphezulu kwamandla uNkulunkulu uyevezile kuyena uNkulunkulu uvezile ubukhulu bakhe akakwazi ngisho ukukhuluma ngendlela akuyona injabulo inyembezi zenjabulo ke this is what abamhlophe bathi this is a tears of joy inyembezi zenjabulo lezi usisi nje esekulesimo ngicela ukudlulela nakinceke kaNkulunkulu ingelosi kaNkulunkulu akuyona ayithumile yazoveza ubukhulu bakhe uNkulunkulu ngoba awuvezanga ubukhulu bakhe mfowethu kodwa uveze ubukhulu bukaNkulunkulu ukuyikhombisa kuwena ukuthi uyasebenza ngoba uNkulunkulu washo ukuthi angeke ningibone mina siqu sami kodwa niyongibona ngemisebenzi yami angeke fike yena kodwa uyothumela ingceke zakhe ekuyilethi ibona ngamehlo namhlanje pholobe elikhulu ngicela nje mfowethu ngidlulise nje amazwi okubonga mina nje kakhulu ngibongele nababukeli ngiyazi basazoyibongela kuwena ushiye nenombolo yakho la utholakala khona ngoba umsebenzi wakho mfowethu uyamangalisa ngibone nje mina iconfident noma ugqozi obunalo nangendlela okhuluma ngayo ukuthi into oyikhulumayo hayi ukuthi uyayazi but uyithunyiwe ukuthi izokwenzeka mfowethu ngicela nje uyikhulumele babukeli bethu ushiye nenombolo yakho yocingo ngiyabingelela ke kubabukeli angisena umuntu okwazi ukukhuluma kakhulu kodwa ke siyabonga kakhulu wonke umsebenzi othe wenzeka siyathemba kakhulu ukuthi konke okuthe kwenzeka ngisho noma sesithandaza noma sesikhuleka emakhaya simkhulekela udadewethu ukuthi manje sesimkhulekelela ukuthi ethola umsebenzi ethola inhlanhla bemakhele nabamthembisile ukuthi bazomakhela bemakhele siyacela ke nje ukuthi singajwayeli kakhulu ukukhala kanye naye siyabona ukuthi uyakhala manje injabulo uyakusho ukuthi seku 3 years engakwazi ukuyihambela ngiphatha kakhulu ke lonto ngoba kusuka ngeqala nje ukuyibona nokuzwa ngakho ngaphatheka kakhulu kakhulu ukuthi khona umuntu ongakwazi ukuhamba isikhathi esingaka sibonga uNkulunkulu ke ngibonge nedlozi ngibonge nethonga engihamba nalo namhlanje ngicela nje ukuthi uNkulunkulu nje esale naye emgcine mina nje ngoba bengishilo nguNgcobo ngiselindelana kwaNdlanzi la bathi khona intozoma D inamba yami ngizoyishiya nje ithi 063 1616 709 063 1616 709 ngiyabonga. Siyabonga nje kakhulu mfowethu. Ngibingelele kubabukeli bethu. Angisiyo umuntu okwazi ukukhuluma kakhulu makuza ngaseyintweni kanje kodwa nje engingakusho vele bese bengichazile nabafowethu basisho nosibonga so engingakusho nje singadlulisa nje ukubonga sibonge namandla kaNkulunkulu into asenzele yona ukuthi sisize lo sisi osena 3 years ehleli phansi engakwazi ukuhamba siyafisa ukuthi nabanye abasesimene esinjengesikasisi basizakale makhona bakudingayo sebeyothinta bona obhuti obhuti kwaDukuza TV anginamazwi athini engingawusho kodwa nje ngingasho ukuthi nje sidlulisa nje ukubonga amazwi kaNkulunkulu amandla kaNkulunkulu asenzele yona emini kaBha kubuka abantu ngicela ukudlulisela ngifowethu usibikile igama lakho futhi ushiyo umlela akwazi ukukhuluma sibingelele
ababukeli beDukuza TV. Sibonge umsebenzi kaNkulunkulu asethe wawenza. Sibhekile sibuka nje usise simfice engakwazi ukuhamba, kodwa ke siyathokoza mase sihamba nathi sesigoduke sesiphelezela khomba ukuthi uNkulunkulu usebenze kakhulu kuyena. Ngathi ngamgcina njalo ke amupha amandla nesibindi. Siyabonga. Siyabonga mfowethu. No, siyabonga nje bakhulu bafowethu, nihambe noNkulunkulu, nihambe kahle. Siyabonga nje kakhulu mfowethu, niqhubeke nomusa wenu. uNkulunkulu anibusise nje konke nikwenze kuthina nabakubukeli bethu bakaDukuza TV. Siyabonga kakhulu bafowethu, nihambe nenkosi. Ube right sisi. Amen. Sanibona balaleli beKD, ngumabongi ngohamba isibongo sami. UNokuthula ngiyamazi, besihlala ngasese Steve Biko, sihlala naye nalana umakhelwane. So ngibonga kakhulu ukuba umkhulu uNgcobo kade ezomsiza. Ngiyambona manje nangu uyakwazi nokuyihambela. Shothi hayi sesoshaya indawo impela naye ke. Hayi ngibonga kakhulu noNkulunkulu usebenze omkhulu umsebenzi ngoba kuba bonga lamaplana kaNkulunkulu bengeze akwazi ukuhamba. Siyabonga kakhulu. La siyabonga mama, siyabonga nje uNkulunkulu namandla. Babukeli bethu ke bakaDukuza TV, njengoba senimzwile ke umakhelwane uyena okade esiza nje nangokwe process eyogezwa kaSisi since umuntu wesifazane, uyena nje osize kukho konke until kuze kufike esiphethweni. Njengoba sekufike esiphethweni, ngicabanga ukuthi ke manje babukele bethu umsebenzi omkhulu osusele owakheke uSisi, ngoba kusasele ukuthi mina angaze ngihambe for iminyaka emithathu ngihamba ngamadolo, njengoba nathi simaze ihamba ngamadolo. Siyaqala nje ukumbona ehamba ngalendlela ahamba ngayo namhlanje. Sekusele nje ukuthi ke Sisi okubalekile ukuthi uqhubeke uexercise. Masiqala silandela nje sibheka le noma indawo babukeli, into ebhlungu ukuthi indawo akuyona, akukho ngisho indawo yokunyakaza ukuthi mhlambe angapractice kanjani, ngoba mhlawumbe ukuthi indawo ebithe ukululeka. Nginesiqiniseko sokuthi namhlanje usuku belingashona sekwazi ngisho ukugijima, ngoba njengamanje uyahamba straight phela, usashesha ukukhathala ngoba sekuyinto inyawo ezingasajwayele ukubalansa, kodwa seyahamba nje clean. It's just that indawo esikuyona ngicabanga ukuthi niyabona nani ukuthi umuntu mayimile kumele ukuthi abalance la khona, nowe camera umle egqumeni la khona. So kuyindawo nje eyisimo esingesihle kahle, kodwa esikubonile namhlanje siyakwitnessa, siyakufakazisa ukuthi uNkulunkulu uyazibonakalisa. Umkholwa ngaso sonke isikhathi uyoyiveza, uyoyenza imisebenzi yakhe. Siyabonga nje kakhulu babukeli bethu. Sicela ukuthi ke ningakhohlwa ke ukusubscribe